sonke amaBhayibheli ethu igama wasezulwini baba uPakisi nomkakho yanibingelele sisilethwa khona umama okuzalayo nawo bonke abegazi lakho ozala nabo esisini sika mama wakho ngiyanibingelela abathinta izihlobo zabo kaNkosikazi wakho nonke nje bafowethu nina begazi uma uNkulunkulu esenifeza ubizo lwakho bonke abakwenu bayakulandela uma umfundisi kumnandi ukuba nokuqaba ohlanganiswe uNkulunkulu nalo kodwa uma sokugcwele abakini uNkulunkulu usuke sezocacisa ubizo lwakho ngoba abantu bakini bakuthanda umuhle noma umuntu abantu obasothisayo bakuthanda kuba umuhle siyabonga masibona uma wakho elandela futhi into yakho ukuze ungaqoqi indimbane kanti uzozidukisa uma sokufika umzali wakho usuke sezosayina ethi lokho uzomntanami kuyikona nonke bagcotshwa Bishop Sosiba namadodana akho bizohamba nabo mfowethu Sosiba besenzela umnikelo nonke befundise nihleli kude naseduze obaba omama young people of God nonke nisuka eduze nakuthi ngiyanibingelela okuzalwa ngizalwa la eBhulwa komsebenzi enkosi la eMbandi baba wonke ama-artist ethu kade ngaphambili baba ulishows ne-team yakho siyabonga ngibona ngixagezela nje angithandi mangizamenywa mina kube ne-program ende ngoba sengikhuluma ngathi ngiyafa kanti angikazufa ngiqala zabani behamba ngathi baze baphuthele uma usuhambe kakhulu noNkulunkulu wabona ugcina sowuxoxa yebo ukuze abantwana bazi ukuthi kunoNkulunkulu so namanje nje toll porch ni right nje okuhlala kahle ukuze ngikhulume into ezincane bese ngiyahamba ngoba ngithemba ngibona imoto zigcwele lapha yana engihole umthobisi engiletha la entabeni mangifica inkumbulo abanye bangibona mehlambe la zehla zathi inti inyembezi mangibuka iage kababa uPakisi wakhuluma iphimbo elithi kazi uyoqeda kahle ngilale ngikhuluma kanje nabangazi labo nkonzo ngisonta nabo ngilale kanjena nje ngizawukhuluma izinto ezizokusiza engizoqala ngizicele kumkakho nakuwe igcotshwa kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu aze akukhumbule kulento oyiqalayo ahambe nawe angakushiyi nina madoda agcwele la nani makhosikazi nani bafundisi senibadala nimubambele eduze ngoba uqala into enkulu uphakathi kokuwina nokuluza umkakhe lokufuna manje abhukula ngabe umntwana avuthwa uma engavuthwa uzaba umfelokazi eni ngokuba umumbethe into zikaNkulunkulu uthunywa uNkulunkulu ningisize bawushothi endlela yenu soundini ngalo ndlela yento bafowethu
siyazi space esifuthi asivuma ukuthi ibalanseke kahle. Unkosikazi wakho Mgcotshwa abe strong futhi uNkulunkulu amkhulule ekuhlaleni nabafazi babafundisi abangalazi ubizo. Amkhiphe semncane manje, amkhiphe wonke lama group ahambe create abafazi abahlushwa amadoda. Bese be create ama group okuba beater. Bathathe uma ufuna ukubona umfundisi efa hamba ubukumkakhe. Umke washada umuntu oyintombazana othanda udumo nokubukwa. Engazi ukuthi unani. Uyawukufa ungazange wenze ukuthi emhlabeni. Oh yes. Sanibonani bazali. Ningilalele kahle futhi ukhule njenganami futhi uphake base ngimdala emsebenzini kaNkulunkulu khona ngithe ngifika babehamba. Kwababone mina ngimdala. Uvuthwe kulento oyenzayo ikudala izitha ngoba ubizo solaba umzila wamatekisi. Anizwa niyavuma nje. Umsebenzi wenkosi okwaba umzila wamatekisi ukuba usontisa uqumbi 9 mm. Sokufika abantu emsebenzini wenkosi abangakaze babizwe. Yiko namhlanje uNkulunkulu ngabona nje uzobona uzokhuluma nabo bonke laba ngibona uNdlovu la ngabona noSonsibo ama friends angabona noNgcobo bekhona. Uma into yakho seyiqhuma nabafowenu abajabula. Ingako le pulpit ungalingi ulenze iconference. Yalo lonke umbimbi lalabagcota abagcwele imali sibheke befuna ukuzobukwa la kungabukwa khona. Come on. Khona kodwa bazalwane ube strong mkapakisi, ube strong makapakisi madoda nonke enila. Ningathatha ukuhlushwa amasonto enu bese nizobulala lo Mgcotshwa. Ngoba nani bafana laba abancane bazenza ngathi babiziwe nabaphithizelayo. Ningahlulwa amasonto enu bese nizomosha lento. Ngoba bafika bahlula amabandla abantu bese bezophazamisa umthombo. Uma uthatha abantu basentabeni uma sensangweni. Uthatha abantu kuba bazophumula. Balalela ukuthi uNkulunkulu uthini. Ungisiza ungajika intaba uyenze iconference yama guest speaker nama 3 piece nani. Ukhona abafundisi okufuna uzufe kule ntaba yakho ukuze kube uJesu ungabamemanga. Noma bangaze bazicelela badinge ngomhla wabamema kobe pheli. Noma bakubingele edolobheni noma bakubingelela abadingeki na. Noma une mega church noma unamakhola u4 noma unjani noma unemoto enkulu noma unemoto encane noma nisuka kude nayo kodwa ungamgcwaluzisi kulento. Siphelile sigijima izinto zama movement kanti abantu abamazi uNkulunkulu futhi bafuna ukuba imali bathanda izona zonke le mbungulu ezibulala imona. Awukwazi ukuqoqa abafazi abadala amadoda amadala bese uzosimisleader. Aza ukukhumbula uNkulunkulu uqale kahle bese uphetha kahle. Udlule kumkakho ngiye kubo bonke abakusekelayo. Sheshe ubezwe ngogcoba abantu ongebona ukuze into yakhe ingapheli. Bonke ababegcotshwe njenganawe beqoqa inkumbu namhlanje bafile. Abana bangcwatshwanga enyameni bafe emoyeni kanti basondeza izinyoka. Awu. Lalele nje. Bangiqeda ngabo bonke abangani bakho ngikhulume ngabo bonke abantu abagcwele endlini. Umfundisi ezohamba ibanga elide udinga kube njoba sigcwela sibheke kwiinkulungwane lokho kugcwala iinkulungwane. Akusiza uNkulunkulu kuzalwa abantu abazobizelwa ukukuthandaza. Labo mama bagcwele endlini abadala baphume kule politiki yamanga nendaba. Bangene ekukhulelweni ukuba bakuzale iage yakhe yakuvumela uyothi mawubheka u50 bangazange uyilahle lento yokumhlaba ugoqo. Ngazi mangizashumayela kodwa
bazongizwa labantu engithunywe kubona sebenele sebengathela ngishizo kwa bahambe ube strong indoda kungcono ukubizela abantu kwi-conference nokuthatha abantu benze kwi-entabeni njengoba usubalethe entabeni number 1 uzoba nezitha number 2 impi yomkhathi iphumile haleluya ukusokonga kodwa kukhona uNkulunkulu obiza umuntu sibusisiwe isisu sanyoko esazala umntwana omncane kangaka number 2 ngalalela abantu befatuza bethi uNkulunkulu ugcoba umuntu omdala uNkulunkulu injula abugcoba ugcoba noma yini afuna ukugcoba angagcoba ngisho imbongolo kufeza icebo lakhe ngizama ukusho ukuthi age yakho vuthwa manje uphume kube nomfana bese uphuma kule nyakanyaka seMaritzburg yamaxoki sanibonana emthandazweni introduction yami zangena kwiboard ngingena kwi-conclusion yami njenamdala phume umuntu kaNkulunkulu kuyo yonke ipolitiki kunabantu noma bangakhuluma kabadla amatiye ngakho ukuthi ungabalethe epulpit lakho abadingeka entabeni balunge bephethe amasonto apho siyabonga Jesu ulalela uNkulunkulu nama guest speaker akho akuyona ishow yebo mina ngisuke hadi ngiyona ngibona ngathi ngiyakhathela ngisuke hadi ngo2 o'clock ngirisa ngempilo yami ngizokhava u4 ngoba isikhathi ngiyasihlonipha bese ngisuka kude kangaka bese kuzogcwaluza abantu abangazi bazonza hayi siyabonga abafundisi abaningi bajaha ipulpit kodwa futhi bonke abathandazi amen awu story Jesus bonke mabesahlupheka bengenalutho bamthanda uNkulunkulu banamasonto amakhulu nemali nemoto balahla umthwalo yebo bahambe sebezitshela ukuthi umhlaba uphethwe yibona 2 ungisize mntakapakisi nalabo ngathi bawonkulunkulu walabedolopha ukuthi mawungazwani nabo acabanga ukuthi awubinzwanga ungabancengi ngoba uzalwa nabo awukoleti